what up? It's your boy Epic Eyes, Busiso Sibisi, Mahlas Mlombom. Abezinyama inhlanu zonakala. Se-Alexandra Komor. So shuta leyo mpahla. Yeah, this is where I actually grew up. This is actually where I grew up before I moved to KZN. Ngidlala khona lana. And basususile mamakhanda lepha. Atama potenzi wabashali bamayanyonyobe zonke umuzami ngayithatha ngikhala sengivakashela sengahamba ngiqhuma ngivikizitha kweselese. You know what it is? Because if it's not too big, it's pante, that means people live. So I leave people umuntu esaphila, ne? So this is me back again 2026. Since I'm 2019. Zonke umuzami ngayithatha ngikhala sengivakashela sengahamba ngiqhuma ngivikizitha kweselese phila yikolule. So ngihamba nenja yami ubuda lona usibuda. Sibuda square. Sibuda square mfethu masikana. Ukuthi manje zo epic. Ngihamba ne So epic, yeah. Sibuda ngizombona late. Later. You know what it is. Umahlas Mlombom. No what it is. Hayi tawo, sibona ovete kuphela. Mona vete kuphela ne. Mfethu sibone va. Uplome yiphi akhe? Uplome nabo bani phakathi. Baba unama question amabaya. Your job. But I'm doing my job, bra. Ah, yo. Atama potenzi wabashali bamayanyonyobe zonke umuzami ngayithatha ngikhala sengivakashela sengahamba ngiqhuma ngivikizitha kweselese. Ah, like live normal. Yikoluleka kobaba yinose. Atama potenzi wabashali bamayanyonyobe Ngathi into ejwayele. zonke umuzami ngayithatha ngikhala sengivakashela sengahamba ngiqhuma ngivikizitha kweselese phila yikoluleka kobaba yinose. Yeah, we here. And we're thinking about taking first scene. So athatha la ngiphethe inja yami uthatha. Phethe ubuda. Ibaba zongidirect ukuthi senzani fair no. So i-first scene so ishayela igama lengoma amaphutha 3 step. So we don't know if so iqhubeka yonke ingoma also shaya this part encane le TikTok. Mara sobona ngendlela ukuthi kwenzakalani. Then so shaya lava. And I ngiyongena ngayibo. Sishayela ngo. I don't know. Atama potenzi wabashali bamayanyonyobe zonke umuzami ngayithatha ngikhala sengivakashela sengahamba ngiqhuma ngivikizitha kweselese phila yikoluleka kobaba yimose. Atama potenzi wabashali bamayanyonyobe zonke umuzami ngayithatha ngikhala sengivakashela sengahamba ngiqhuma ngivikizitha kweselese phila yikoluleka kobaba yimose. Oh, dog. Next time, bro. Space out, saphela dog. Be considerate. Ngawo. Okay, this is the Black G and I'm here with Epic. the last say. Nah, you know what it is? Yes. See what I'm saying? Let me take over. Njengamuntu emgaqweni ngidlula indoda. Let me pass over. Or maybe siye kwiphasika. Let me cross over. Now sekuvuka ukuba i-rapper. Let me step over your asses. Ngikhombisa ukuthi you are nothing. Over those ashes. Nginibhema phansi. And phases. And make sure that you change your faces.
mase ngishintsha ubuso ningazazi neyini still mase ngifikile ungazazi ukuthi ububheke ini generation noma uzalo noma inimba noma yini umfazi uhlala endlini ngiyadlala phansi and phases and make sure that you change your faces mase ngishintsha ubuso ningazazi neyini still mase ngifikile ungazazi ukuthi ububheke ini generation noma uzalo noma inimba noma yini umfazi uhlala endlini ngiyadlala ground kakhulu la emva kwami ya noma kuthiwa uyivezi bangakanani mari ground singayivezi kakhulu ekhaya Hayi kale ngibamba soka mina. Ngofundisa phansi. Ngale phansi ngile ngiyaqeda ngofundisa phansi. Athengela ngithatha. Chechile le bomba yakho. ya hle enye lelo Amaphuthenzi wabashali bama yanginyonyobela zonke inqumo zami ngayithatha ngikhala ziyangivakashela sengahamba ngixhuma ngivika izitha kweselesela bila yikodi ngathi amaphuthenzi wabashali bama yanginyonyobela zonke inqumo zami ngayithatha ngikhala ziyangivakashela sengahamba ngixhuma ngivika izitha kweselesela bila yikoluleka kobaba yimosela. amuve la phambili abuyazi kahle angazi position ya ayikaleni ubuye ubone mayisezovela icamera seyikhatha futhi khona amaklipu esazowathatha ya ngoba khona amaklipu esazowathatha seyikhatha still your boy Epic Eye, first scene done like Alexandra Park TB. So you know what it is, even more and keep it in the pashash and keep it in the condil in the clean. This is your boy E.T. Atama putenzi wabazali bama yanginyonyobe zonke inqumo zami ngayithatha ngikhala ziyangivakashela sengahamba ngixhuma ngivika izitho kweselese phila ikoluleka kobaba yimose sho njalo, you know what it is, second scene.